Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. People underestimate President Zuma. Let me tell you why I told people he's going to do well. Yeah. You know, President Zuma is going to, if the only thing that can stop him is not the ANC. That's where everyone makes a mistake. They expect the ANC to stop the President Zuma can't be stopped by the ANC. He knows them. President Zuma can be stopped by the GNU. Njengoba umuzwa uMinister weSports, Art and Culture uGayton McKenzie ekhuluma ukuthi iyodwa into enganqanda uJacob Zuma iGNU akuyona iANC. Awusanibonana ngisabingelelanga. Namuhla ngifisa nje sikhulume ngodaba le-MK Party ukuthi ukuba khona kwayo kusho ukuthini kwabanye abantu. Izolo ngenza ivideo la bengikhuluma khona ngiveza isizathu esenza ukuthi kungani noFloyd target kangaka eyisitha yonke into eblenywa yena kungafika amabhasi azolanda abantu kublenywa uFloyd kwenzeka ukuthi kumkhonto wesizwe kublenywa uFloyd ugcina uzibuza ukuthi uma abantu bengakhokhele kanti uFloyd uphinda abe uTreasurer General aphinde uFloyd abe organizer na konke nje lapho ubona ukuthi kublenywa uFloyd. Ngachaza futhi nalesi sizathu sokubona abantu beneka inkinga ze-MK Party bezineka ku TikTok. Ubona labantu laba bakuyimishini yokulihlakaza iqembu abekho kuyimishini yokulakha. Ngaveza nokuthi la ukhona lo oyikhansela le-MK Party ngapha eNorthwest uThabiso washo njalo. La akhuluma khona ukuthi kunabantu abakhipha izimali zabo banxenxa abanye ukuze kuliwe neMK. So ngifuna ukucaphunela ubaba uMfeka kunephathi ayishoyo ezosiprovela ukuthi la kwipolitiki bayathengwa abantu bayakhokhelwa abantu ukuze kudestroywe abanye abantu. Ngifisa nje ukukuvezela leyo part bese ngiqhubeka ngena kwi-topic yanamuhla. Namuhla nje ngifuna ukukhuluma nje ngokubaluleka ukuba khona komkhonto wesizwe party nanokuthi usho ukuthini kungani bewufuna ufile kungani bewufuna ungekho unga-exist. Ngiyacela subscribe ku-channel like i-video comment ushare ungajoyina membership yale channel qala nje ku R20 ngenyanga kuya phezulu. Ama-donation lawa azoyisiza kakhulu i-channel kodwa ngiyafisa ukuze ubona kwakho la ku-comment section below. Ngiyathanda-ke masixoxa singathukani kuyenzeka mhlampe sikhulume ngomuntu omthandayo uzwe mhlampe wena ukuthi sikhulume cha sicorrecte kahle futhi ukuphimbana kwembono akusho ukuthi sixabene kusho ukuthi kuphambene imbono kuphela asingathukani. Le nhlonipho nje sinayo ngiyacela siqhubeke nayo ngoba yenza ukuthi i-channel ikwazi ukulandeleleka. Ngiyakujabulela ukufunda ama-comments kodwa mase sekuneyinhlamba angabe ngisafunda ama-comment ngigcine ngasawabonanga nama-comment abalekile nami engingafunda kuwo. Ngicela uzwe la Nje mina baningi besho ukuthi mina ngiyagula nginjani based on the offers umuntu asewa turn down from dala hayi manje. Yeah. But because I understand ukuthi uma umuntu efika nesikhwama no 20 million ngapha mina ngilwela ukuthi i-economy ngikhuluma nje nge-KZN but 3 trillion asibe nesandla kuyona. Yeah. Lo 20 million uthathwe kuyifala mvele njengomuntu omtsinso kimi. So kahle vele unikeza into yakho. Unika ingcusana yento yakhe bese usanganelwe ekhanda udayise ngayo yonke lenye into. Ubaba uMfeka la usivezela into ebaluleke kakhulu ukuthi kukhona abantu abakwazi ukukhipha ama-offer ngempela. Cabanga nje mayingathola mina lo 20 million njoba ngisendlaleni nje ngingawumukela ngingacabanganga kabili. Emavikini adlule ngake ngadlala ivideo lapho uJohn Steenhuisen we-DA echaza ukuthi bona bangena ku-GNU ngoba benqanda ukuthi MK ingabi ingxenye ye-GNU. Uthi ugogo uZile into ebalekile ukwenza isiqinisekiso sokuthi iMK neEFF abayona ingxenye ye-coalition government ngoba labantu laba imanifesto wabo athi bazo nationalize i-Reserve Bank ba nationalize ama-mine kanti leyo nto abayifuni. Bona bafuna umnotho uqhubeke uhlale njengoba uhleli ngakhona. Sizocaphuna uRob manje ekhuluma nge-MK Party ngifuna uzwele wena.
Cela uzwe la. The GNU was a miracle, mainly because the alternative was so terrifying that anybody who says today the DA should walk out of the GNU, FF Plus should storm out of the, do not do that. We have to keep the GNU together. We have to. Because once you're out of the GNU, you don't come back. And once enough people are out of the GNU, MK is in. And let me tell you right now, they are the threat. Forget Julius Malema, forget everything else, forget the destructive and useless and socialist ANC. MK will destroy us all. They will destroy our economy overnight. And they've got in there some competent enemies of ours. Floyd Shivambu. He knows what he's doing and he's pulling it together. And Jacob Zuma, everybody thinks, oh, he's an old man, he's going to die at some point. Have you seen him run up a stage and jump onto the podium? He's in terrifyingly good shape. And he is going to last a lot longer than any of us want. So MK are going to get their act together. Tell it like it is. MK are going to get their act together. They are a credible, serious, and dangerous threat to this country. And I asked Gayton McKenzie, well, actually, he called me and he said, you actually caught all of us in the GNU napping because you said not a single person in the GNU's ever used the two words, economic growth. Not one of you said economic growth. What the hell are you doing in the GNU? Gayton said, you're right. He said, we have three priorities. 1, keep MK out. 2, safety and security. 3, economic growth. And we haven't got to number 2 and 3 yet. All they're trying to do is keep it together and keep MK out. Yabona mangilalela lo mlungu nesilungu futhi angisazi kahle ke mhlawumbe mongamzwanga kahle kodwa engikuzwile ukuthi iGNU ufakazela lawa amazwi asho Gayton McKenzie mayiqala ivideo iGNU iyona kuphela enamandla okunqanda uJacob Zuma ngoba uma becabanga ukuthi umdala bayadlala futhi banomuntu ocapable oyisitha sabo uFloyd Shivambu uthi lo baba he's pulling it together shuthi yonke lento ayenzayo mabe ibheka bayabona uFloyd uyayakha lento uzokwakha into eyinkinga ezesineze ngoba threat uzothi ufuna kwenziwe show ukuthi ama political parties akhona ku GNU njengo DA abalenzi iphutha lokushiya ku GNU ngoba uma ngase beshiye iMK izongena imishini yabo ehamba phambili is to keep the MK out akufanelanga iMK ibe ingxenye manje mawulalela inkulumo ezinje awuthuki ke mawusubona lento ezenzeka kuMK okay ifanele ukwenzeka zifanele ngoba phela sesizwile ukuthi abanye abantu bayakwazi ukuoffer abanye abantu ngithe mina kwivideo ya previous ngathi uma senze video la ubukela le channel ngiyazi ukuthi awuyena umuntu ovilapha ukucabanga sekufuneka phela nawe uhlanganisa amadoda ungalindeli ukuthi ngizokutshela yonke into bana funeka nawe ukwazi ukubuka information ngokwakho ngoma priorities noma izinto ezibalekile kwiGNU awu 3 ama priorities kodwa bawayekile lawa u2 cabanga ukuthi kuvotwe ngo29 May it's about 8 months 7 to 8 months ibusa ngokubambisana izwe kodwa abakenzi mehluko la kwi-economy ngoba basese busy nale yi1 to keep the MK out akushongo mina kusho lo mlungu uRopesof uzwele futhi nawe asiphinde simcaphune futhi is keep it together and keep MK out. And if you blame the DA and Patriotic Alliance and IFP and FF Plus for not standing up harder against Bella, NHI, and EWC, it's because they're looking in the rearview mirror all the time at MK. And they don't want to have to say, we're walking if you sign that bill. Because if they walk out of the GNU, pack your bags. And that I mean, because this time round, Jacob Zuma knows exactly what he's doing. The first time round, and he was the worst president any country could ever want, he didn't steal very much himself. The Zuma family did not end up stealing very much money. They let everybody else steal. The Guptas
and tons of cadres stole this country blind. But the Zumas themselves didn't actually end up with that much money. And that I can tell you for sure. At this time round, you watch. They'll rip this economy to shreds instantly. So, yes, DA should stand stronger, Patriotic Alliance. But they're looking in the back mirror at this terrifying MK. Ithi ngiqale ngalokho engicabanga ukuthi kubalekile. Uthi uRopesoff uzuma kulesikhathi this time around uyazi uzokwenzana. Kodwa okubalekile akusho ukuthi uZuma ube upresident omubi according to yena, vice president. Kodwa akaza ntshontshe lutho. UZuma nje nomndeni wakhe abakaze bantshontshe lutho. Angifuni ke sibe nale argument. Nginokuzwa labantu abangafuni ukucabanga. Uthi ukhuluma ngento ethize bethi uZuma wantshontsha imali namaGupta, uZuma wayecorrupt namaGupta. Ngithi kubo igovernment yethu yaspenda 1 billion kwiZondo Commission of Inquiry. Akekho noyedwa waprove ukuthi uZuma untshontshe ini. Kuphi? Uyasiconfirmela uRob ukuthi akaze antshontshe lutho uZuma. Usesiconfirmeleke akaze antshontshe. Siyadlula ke lapho. Uthi mani wabuka lama political parties enzi uwabona ngathi kunezinto ezingahambi kahle noma angazithandi kodwa abekezele lapha ku GNU. Inkinga enkulu yabo kancane kanoma kwenza something babuka ku review mirror. Babheka ukuthi MK kangaka ikuphi ngoba kufanele bavimbe MK. Ngiyafisa abantu abangamalunga weMK party baqonda ukuthi ukuba khona kweMK party kuyi-threat engakanani. Nalaba ke abenzo live badicilela isithunzi seMK party makufanele baveze izinto ezinhle. Yonke indawo inengxushunxushu zakhona, yonke indawo inezinkulumo zakhona. Ngisho amakhaya, ingakho ngenza umzekelo amakhaya. Angazi noma abantu laba banawo nabo namakhaya. Ngisho emakhaya sinenkinga kodwa asikaze sanenkinga saphuma ngaphandle. Ngisho nje umzali angeke uxabane noma umntanakho noma nomkakho phambi kweingane zakho nixabane zizezibone nazo ukuthi niyaxabana. Ayangikholwa ukuthi ungakwenza lokho uma uhlakaniphile. Angeke futhi ukuthi manixabana nomndeni kukhona ongabona solinye bese uphuma uma ngaphandle emgwaqweni uthi hey ngiboneni. Ngeke nje uthathe inkinga zakhe ezenzeke ekhaya kwakho ungene egroupini yeCPF. Uthi wena uzongena egroupini yeCPF ye-Community Policing Forum la inhlangana khona njengomphakathi nixoxe inkinga zenu esuke ziniphethe ngaleso sikhathi. Angikholwa ukuthi ungakwenza lokho kodwa abantu bafuna ukuthi ngoba bala kule political party ekuthiwa umkhonto wesizwe uma benenkinga baye ko TikTok. Ngizomunye ethi SABC ngeke banike platform ne-ETV ngeke banike platform, so i-TikTok indawo la bangakwazi khona ukuthi ba share their dissatisfaction. Ngabonga ndayibo lo muntu kahle kahle uyaphila wakuzwaphi lokho. Kodwa bengizama ukuthi nje bantu beMK yazini ukuthi le political party inyakaziswa kangaka nje ngoba i-threat. Inyakaziswa kangaka nje ngoba i-threat. Ukube beyifana namanye nje akabakhona nasazoba khona ngaba iyona i-threat kakhulu. Ngabe iyekiwe nje ngaba inazi inkinga engaka. Nawe nje uma umuntu uyazibuza ukuthi le political party enenkinga ezingaki ngoba kwenze njani. Benzela ukuthi lingabe khona uzinza abantu. Ngoba bayazi ukuthi abantu abayijoin i-political party same time bayijoina ngokulandelana kushiyana izikhathi. Manje bayazi ukuthi hayi laba sebekhona kuyi-MK masinganyakazisa bona vele laba bangakangeni ngeke basangena nalaba bangaphakathi bazophuma bese iyafa lento ngoba siyayibona ukuthi iza nenkinga engakanani. Yilokho nje bengithi anginilethele khona. Maningi ama clip engingawafaka kodwa inhloso yami bengukuthi nje ngilethe lokho engicabanga ukuthi kubalekile ukuthi MK party i-threat kangangokuba kungenziwa noma yini ukuze ife. So kukinike njengamalunga omkhonto wesizwe ukuthi niyayibulala noma niyayiyeka ikhona. Kukini nje kulelekini konke. Uma nifuna ukuyibulala ayikho inkinga. Siyayixoxa njengomlando. Sithi kwakukhona iMK party. Kodwa uma nifuna ukuyakha kuyoba futhi umlando. Angazi ukuthi egameni lakho kuyothiwane ngawe. Kuyothiwa kwakukhona iMK party wanesandle kuyibulaleni.
noma kuthiwa kwake wafika into enkulu eSouth Africa, MK Party sasiyingxenye yayo. Ukwabona abantu mabezipride ngokuba ingxenye June 16 1976, ubona ukuthi labantu benza into enkulu ngoba basemlandweni omuhle lapha babelwela khona izwe labo, lapha babekhathele khona ukugxishwa iAfrikaans kuyo yonke into. Angazi ke nina futhi kwaZulu Natal noba nomlando omubi, kuyovele kuthiwa yikho into ongayenza phakathi kwabantu abamnyama, ikakhulukazi bakwaZulu, abantu benkani labaya, abantu benkani. Hayi ningixolele, mina nawe sidibane kwivideo elandelayo.